Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kama kuPastor Winning. Siyabonga kubantu abalandela i-channel. uNkulunkulu nokakanilonde nibusise evule iminyango yempumelelo. Siyazi kunabantu abalandela nje i-channel bebheka ama-video. That's a contribution on its own. Yabo abanye bangamamember le channel they contribute at least imali ngo-9 njalo ngenyanga or more. Siyabonga. Qhubekani ezokuhle nasey'ndaweni zangakini. uNkulunkulu anenzele okuhle. Inamba isizokuphela ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela, ungawusebenzisa WhatsApp noma ama-SMSs. Ungafoni ke after 5, ungafoni futhi before 9 ekuseni. Okunye sicela ukuthi ke qinisekisa ukuthi ke uyazichaza wena, uma ufuna ukuchazela iphupho zichaze ngenhlonipho bese ucela ukusizakala. Uma ukuze iphupho bhala iphupho lonke ukuthi liqale la leza la lagcina la. Yabona? Sibheka la uThobelo kanzima 2053 uthi sawubona Pastor wena ngicela ukubuza uphupho ubona ke ibhokisi lomshado ngabe kusho okuhle noma ke okubi. So ibhokisi lomshado libizwa ngani? Kissed. Kissed cishe ngathi casket. Kissed. So i-kissed ibhokisi leli lisetshenziswa makushadwa. It's a box that is being used noma that is used during a wedding ceremony. So nake singakusho number 1, uma ubhubha la ibhokisi lomshado sesithele njengolubi nje, ngoba ke luvame ukubika isifo nokuthi kukhona ongase eshone maduze. uGenesis 50 verse 26, wayesefa uJosepha eneminyaka eyi110 bamgqumisa ngemithi wafakwa ebhokisini eGibhithe. Number 2, uma ubhubha ibhokisi lomshado singayisithele njengoPawulubi olungasho ukuthi ke kwesinye isikhathi lungakhomba imfihlo nokuthi kukhona okufihlile noma okufihlelwe ofihlelwe khona wena. Izaga 11 verse 13, ohambe encetheza uyambula izimfihlakalo kepha othembekile emoyeni uyasibekela indaba. Kusho lento ingavela ngoba ikhomba ukuthi kukhona wena okufihlile noma ofihlelwe khona wena. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi ubona la ibhokisi lomshado kube uPawulubi nje osuke likhomba ukuthi kungenzeka kukhona okufihliwe ngawe ongase kuhambe kuvele, ikakhulukazi mangukuthi ligcine livuliwe leli bhokisi. NgokukaLuka 8 verse 17, ngokuba akukho okusithekileyo ongaye kuhlaluka nokuyisifuba ongaye kwaziwa kube sobala. Number 4, uma ubhubha ibhokisi lomshado kwesinye isikhathi kuyaba uPaul uhleke kwabanye abantu osuke likhomba nje isikhathi sizayo somshado ukuthi mhlawumbe kungenzeka vele kuzoba nomshado, kukhona umuntu ozoshada omaziyo noma ke wena uzoshada, ngoba akufana nabanye baphupha into straightforward beyaphupha ibhokisi lomshado kuzoshadwa bese kuba yimi nabanye la khona ibhokisi lomshado lichaza the opposite of happiness, lichaza the sadness yabo moments esizofika. Siyabonga. Be blessed. Siweni